Asibingelele mbukalani KZN TV sikwamukela uhlelo lethu namhlanje lwengqikithi sithi suka kuphi lento namhlanje sikhuluma ngazo indaba zenkolo uyazi ukuthi njengomuntu omnyama makufika ivangeli la eSouth Africa nje mhlawumbe mangikhuluma ngayo kwakunezinto abantu abamnyama wana babekholelwa kuzona two ababethandaza kuzona babe neindlela zokuzelapha benendlela yabo yokuthi baphila kanjani masizwa ke bathi kwabe sekufika inkolo kaKristu leyabisi introducewa abasentshonalanga kwaqala kanjalo ukuthi kukhulunywe indaba yokukholwa nendaba kaJesu. Lokho ke kwafika nezinto eziningi because ezinye zezinto ezabe sezenzeka emva kwalokho kwabe sekuhlehliswa one indlela okwakuphilwa ngayo, two indlela okwagqokwa ngayo, three indlela okwakade kulashwana ngayo. Ziningi kakhulu izinto ezashintsha ngokufika kwenkolo. Kanamhlanje ake sifunde kabanzi ngalenkolo ukuthi iyini nokuthi thina njengabantu abamnyama ingena kanjani kithina. 035 7898855 nokuthola emad1kzntv.co.za. Kanibona KZN TV angihambi ngedwa namhlanje ngihamba naye umfundisi esoke sithi unpack naye indaba yenkolo. Mfundisi sibingelele sikwamukela ohlelweni. Yebo sanibona. Umfundisi uba nisuka kuphi nendawo? Umfundisi uJele ngisuka eRimele eMpumalanga. Okay. Kodwa ngokuzalwa ngwanongoma isigodi sami lapha nakwaJuba aphansi kwenkosi yethu Bhekintinta. Kodwa ngokusebenzela inkosi ngisempumalanga. Okay. So eMpumalanga ninebandla libizwa ngani ibandla? Ibandla elibizwa ukuthi Jehovah Jireh. Ibandla lethu Jehovah Jireh Ministry International. Yebo. Sikhuluma indaba enkulu umfundisi, sikhuluma indaba kaJesu, sikhuluma indaba yenkolo. Kodwa sifuna ukuyilanda ekuqaleni because thina njengabantu abamnyama, abantu bakwanongoma, kunezinto inkolo esifice siphila ngaphansi kwazo. Nemithetho ethize. Kahle kahle mabesifundisa abanye baye basitshela ukuthi kwasetshenziswa inkolo ukuthi sicolonizwe. Iyini yona inkolo kaJesu bemasikhuluma ngayo? Inkolo kaJesu uma ifika ifikele nje ukuhlenga umuntu. Right. Iqiniso lithi umuntu wona kodwa kona umuntu oyi-one wona uAdam noEva. So uma esonile isono sithandela kithi thina sonke. Right. Futhi uNkulunkulu wayekwenzile ukuthi umuntu obesonile akabe nendlela yokuzakuyena. One nje umuntu waqala ukwambathisa uNkulunkulu isikhumba. Uyena uNkulunkulu waqala wacitha igazi embathisa umuntu esese. Okwesibili umuntu mayeza kuNkulunkulu wayeza ngasi isilwane avume izono zakhe asibeke isandla phezulu kwesilwane. Yes. So wabonakala ukuthi kufanele ukuthi kuse elinye igazi elingeza ukufana negazi lesilwane. Kwase kubiza ukuthi kuze uJesu. uJesu ke ezofela wonke umuntu. Ngoba uma singathi hayi inkolo le kaKristu yachitha into zabantu. Uma singabuka nje thina abantu besintu, thina abantu abangamaZulu. Kuningi esingasakwenzi lokho abantu bakhola kukhona abantu. Indlela abayiphatha ngayo. Ayisekho lento ukuthatha umuntu mina njoba ngingumZulu ngiphila kanje ngihlonipha kanje ngikhuluma kanje konakele nje yabo umuntu ukhuluma isinoma kanjani isinoma kanjani yabo izwa lithembana kodwa uma umuntu esefika uKristu uyamlungisa umuntu aphile umuntu. Yebo. Umfundisi ake ngivuzele nje just out of interest ukuthi ukube inkolo kaKristu ayifikanga la eNingizimu Afrika. Isizwe sethu esimnyama o isizwe nje sala eSouth Africa ngabe bekokwenzakalani ngaso? Noma ngathi izwe lonke ngoba umuntu isono yabo ingakho ngifuna ukuveza ukuthi uJesu uyinkosi ngoba nethi umuntu into enziwa umuntu omhlophe yokukhohlakala yenziwa umuntu omnyama yokukhohlakala yabona. Umuntu omhlophe uyabulala, umuntu omnyama uyabulala, umuntu omhlophe uyarape, umuntu omnyama uyarape, umuntu omhlophe uyathakatha, umuntu omnyama uyathakatha yabona. So yonke lento ikhona thina abantu abansundu kukhona lento eyalahleka kithi engathathwanga inkolo ubuKristu. One nje uma ngabe ngibuzwa abadala uma umuntu efika ezokwakhe endaweni wayethi mayingenazi inkomo
kuthiwa akakhe sibaya anikezwe inkomo ezu2 eyisele kuthiwa asengela abantwana yeah akuthathwanga inkolo ubuKristu lonto leyo yeah ngiyabona bayiyeka akekho umuntu wayilamba kubantu abansundu uma ungenayo insimo uthi mawufika uzokwakha kuthiwa lima la ulimele izingane akekho umuntu ayikho inkolo ubuKristu yathi kuyekeni lokho yeah akufaka iJesu akukhipha iJesu kodwa kwakuyindlela yokuphila leyo yokwakhana akekho umuntu ehlupha phansi abantu abamnyama kodwa ke ngenxa ukuthi umuntu imbewu yesono waqhubeka umuntu esesonweni yeah ukonakala kwachitheka ngoba konakala ensimini yaseEden mfundisi wayindlala kahle ke usuyangihlula kahle kahle mawusuyibeka kanjalo but nakho la engifuna ukuya khona mfundisi yebo inkolo yobuKristu ifuna ukuthi thina sikholelwe entweni esingayazi okokuqala lokho yebo asimazi uJesu thina simfunda encwadini nayo incwadi sayinikwa asinaso nesiqiniseko sencwadi but uma ufika inkolo yobuKristu isifice thina vele sinayo into esikholelwa kuyona well besazi ukuthi ukhona umveli nqanga futhi besazi ukuthi kuze sifinyelele kumveli nqanga asebehambe phambili ibona abaseduze nomveli nqanga so ikhona into besikholelwa kuyona futhi ikhona into besiphila ngayo kodwa manje mayifika inkolo yobuKristu one yachitha lokhu thina esithi kusondeza kumveli nqanga because ngisho why ngithi iyachitha because uma sesifunda lencwadi efike nenkolo yobuKristu ayisawafuna amadlozi amadlozi lawa thina besithi uma abantu sabelele baseduze kamveli nqangi ukuthi bekwazi ukuthi besikhulumele naye siswami mfundisi nayo lento kuthiwa idlozi akusiyo umuntu ongasekho okay akusiyo umuntu ongasekho ngokufunda ngokwezwi izwi lenkosi lethi umoya ongcolileyo akawufuni uNkulunkulu umuntu mayeselele akasenasabelo ukho konke okwenziwa phansi kwelanga ngayibuzela nje ekhaya kini bakhona abantu abashonayo yes niyabathengela impahla ngoChristmas no indaba nabathengela ngoba abasekho uma niphekile ekhaya niyabaphakela ukudla asibaphakeli indaba benosuku olukhethekile ukuphakelwa kanti bayingxenye yethu mfundisi uzongidida ke ngoba nami ngizofisa ukukubuza umbuzo ngifisa nami ukukubuza umbuzo because now ngibuza ngenkolo yami so nami ake ngikubuze ngenkolo yakho ngibuzeke okay uJesu naye usaphila uJesu uyaphila isidumbu sakhe sasibona angithi ukukholwa yikho khona lokho uyabona njengoba nje ongimama umthetho mfundisi awumazi uNyamboza kodwa uyamkholwa ukuthi waba khona uNyamboza awumazi uDingiswayo kodwa uyamkholwa waba khona uDingiswayo yeah ukukholwa uqiniseka ngento engabonwa kodwa uyikholwa iphile kuwe futhi le yami inkolo ngiyithandela ngoba mayisifikile ikuhlukanisa nezinto zokukhohlakala but mfundisi usheshe wangikhatha because nami bengifisa ukuthi ngikubuze sisekutheni mina uthi mfundisi ngirong ngoba ngikhonza abantu asebalala asebashona okay ababa yisidumbu ngizama ukuchaza ukuze kucace kabanzi ngithi mina mfundisi noJesu waba yisidumbu nawe mfundisi awukazi uzombona njengoba nami ngingakaze ngimbone uDingiswayo okay so babili sinesiqiniseko sokuthi laba bantu bobabili babakhona baphila okay okwenza ukuthi ngikhulume kakhulu ngokwenkolo yobuKristu yeah one mayifika uJesu uyayishintsha impilo yeah njengoba ngikhuluma nje ukuthi uJesu wafika and uJesu futhi efika nje akafikanga ngendlela le yabantu yeah ukufika kwabo yes mawufunda ngokombhalo umuntu esonile lithi iBhayibheli inzalo yesifazane yawuchoboza ikhanda lenyoka yes ayithi inzalo yendoda
iyochoboza ikhanda lenyoka ngoba uJesu mayifika ufika engenayo imbewu yendoda right ufika ngokwembewu yasezulwini ingakho ke inomehluko kunale eyethu ngoba le yethu inkolo yesintu wonke umuntu ufike enembewu yendoda antiyabona so kuningi obekukhona kodwa uJesu akanayo imbewu yendoda ingakho enomehluko ingakho ebizwa kuthiwa inkosi yamakhosi ayikho enye inkosi ngaphezulu kwawo ngoba onke amanye amakhosi nokufa kwabahlule le yethu inkosi yasha athi ngizofa ngosuku lwesithathu ngizovuka yavukwa siyakholwa lokho ay mfundisi angazi I-creator a little bit of I-controversy nokuphambana ngokwembono uma sikhuluma ngendaba kaJesu because abanye bathi umprofeti njengabo bonke abaprofeti abakhona manje abathunyiwe emva kwakhe uma bethi ongumprofeti lento yokukholwa iyembulwa awukwazi ukungena kuyona engambulekile right njengami nje mina ngangumuntu oyibhinqa ngiphatha induku ngikhohlakele futhi ngingakholwa kodwa ngangena ethendeni kwakushumayela umfundisi wathi nje kuyokusiza ngani ukuthi ususe izwe lonke ulahlekelwa ukuphila kwakho yambuleka kimi lento asibone isidingo sokuphenduka awuyijoyini inkolo thina la kithi esintwini uzalwa bekutshela ukuthi la ekhaya siphila kanje yabona uhamba okunye uthi uyakubuka ukuthi hawo kusengokwala ekhaya khona lokho labakwenzayo kuningi abakwenzayo ngisho emndeni wakithi kuningi abengibona lokho noma sebethi kodwa ngathi sebakuxoshela lapha esigangeni akusekhona kwala ekhaya kodwa inkolo obuKristu iyambulwa mfundisi ngivumele seyitolo Molani KZN TV sihle namfundisi namhlanje siyayitolo sikhuluma ngayo indaba yenkolo isuka kuphi seyitolo siyabona Asibona sikwamukela Molani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi sihle namfundisi namhlanje sikhuluma ngayo indaba yenkolo kanti umfundisi bengisambuza ukuthi njengoba ekhuluma indaba kaJesu mfundisi ukuthi wavuka yena mina ngithi wafa njengoba udingiswayo naye wafa futhi ubizwa ngomprofeti njengoba nabanye futhi bebizwa ngabaprofeti mfundisi yebo uJesu wafa kodwa iqiniso lithi ke wayishilo ukuthi ngizofa ngosuku lwesithathu ngizovuka uJesu wafa efela abantu ngoba ukufa kwakhe wayengafa ukufa njengoba befa abanye abantu yena wayengumhlatshelo right ukuthi lingaphinde libe khona igazi elizochithwa njoba sekufe yena shothi ayisekho inkomo ezohlatshwa ayisekho imbuzi ezohlatshwa kuthiwa kuyashwelezwa ngayo ngoba selikhona igazi elihlambulula izono zomuntu mafuthi sefuka uJesu uvuka namathambo akhe onke uvuka nomzimba wakhe wonke mabefika bazomhlola bathola uJesu uvukile bafica khona ingilozi engaphandle nimfunelani ophilayo kwabafileyo na ngoba uvukile wayesethi hambani tshela abafundi bami sohlangana eGalile so akafani nalo wakithi ngoba mawungawugubha ethuneni uzowathola amathambo laba profeti abanye abavela emva kwaJesu mawungawugubha amathunzi wathola amathambo abakhona kodwa elika Jesu alikho awekho amathambo kaJesu ethuneni umehluko wethu ke ilowo okwenza isiqiniseko ngayo ngoba wavuka siyakholwa futhi lokho siyaqiniseka ngakho lokho ngoba basamile ukuyocheka ukuthi ngempela bathothi ngempela ngeke ethuneni amathuna akwaIsrayeli qala ayingafani nalamathuna eswasenza manje njengoba nathi nje sincwaba ngalendlela sincwaba ngayo sasingangcwabi ngalendlela umuntu wayihlaliswa angene uvalwe namhlanje umuntu uyalala kwaIsrayeli kwaqoshwa idwala lifulwe ingakho mangena ethuneni ubumbuzo bangena kanjani ethuneni kwaqoshwa idwala wenziwe ithuna bese ke uvalwa ngetshe elikhulu
bese lesidumbu esicoba ngamafutha ingakho mabethi bafika bezohlola ekseni badoda uJesu uvukile itshe ligenqiwe umehluko kaKristu uJesu yilowo phezulu bonke abaprofeti abakhona ngoba bonke abakhona singabathola emathuneni kodwa uJesu wafuka namathambo akhe akeke ethuneni nakho lokho mfundisi ingoba sekufunda encwadini asikwazi nakho uma sekufunda encwadini incwadi iyizwi likaNkuluNkulu iya ngokuthi lento uyakholwa ukuthi iBhayibheli yizwi likaNkuluNkulu alright uma ungakholwa ukuthi iBhayibheli yizwi likaNkuluNkulu awukwazi ukusizakala until ukholwa ukuthi yizwi likaNkuluNkulu singabeka nje umzekelo sisinokuthula eBhayibhelini kuthiwa ngezikhathi zokugcina yofela amanyala yabona yofela incithakalo uma ungathi uyabuka namhlanje bengifunda lapha efonini yami indaba ngithola ukuthi umfana una 28 urape isalukazi esina 102 yabona into le entweni eyayikade ingekho umuntu omdala wayihlonishwa kwaziwa nje ukuthi ngeke umthinta umuntu omdala yilento iprofeti wofela amanyala akana namanyala namhlanje aprofetiwe nawe nje ubukhona uma uhamba ngemonto ngishabe ukuthi ufuna ukusiza umuntu akusela ukuthi umisa imoto ngoba awusana noma umisa umuntu uzothatha imoto yakho yabona qala ubuthi mawukhuleka ekhaya ebusuku uthi sisomhamba singakanani bavule ekhaya ukudla nje mina ngakhula nje kuthiwa makuphekile ungakuphaki kuphela ngoba kofika umuntu elambile anti yabona namhlanje mayithi uyakhuleka umuntu ngaphandle akumuntu ovulayo ngoba amanyala asengene uyavula lusuvule umuntu ozokubulala ikhati ezaprofetwa ezibhaliwe embhalweni uJesu ufika waqinisa ngazo abona uDaniel intulontulo wafika noJesu waqinisa wathi njengoba uDaniel waprofeta emendaweni engcwele ukuthi ngezikhathi zokugcina yofela amanyala encithakalo ofunda umakaqaphele anti yabona yes umehluko wayo ke leyethu inkolo mfundisi bese kuba khona la ngiyabonga ukuthi ungicacisele kulokho bese kuba khona la futhi engiphinde ngidideke khona noma ngisale khona uma sekuza enkolweni kaKristu ibandla likaKristu linalento yokuthi lenze zonke izinto zethu njengabantu abamnyama zibe wrong bese zonke izinto zasentshonalanga zibe right isibonelo nje esisobala imithi nje uma namhlanje ngingaphuma la ngigxobela ibozana ngikunikeza uyazi ukuthi uzothina mfundisi uzothi lisuka kuliphi ialtar uzokhweshina ukhweshine uzofune umnyombo wayo mhlawumbe ugcina ungalisebenzisanga futhi ngoba elomuntu omnyama kodwa inkolo that's why ngithi eyabamhlophe ngoba and that's why ngithi sidayiselwe futhi uma besilethela lokho kunye okwabo kwase western inkolo kaKristu iya accept ayi question ukuthi kusuka kuliphi altar makulethwa amaphilisi eHIV ayaphuzwa awe-TB ayaphuzwa awani ayaphuzwa kodwa mangikunika umuthi wendlebe ingamani ibhibhe okunye okwenza lokho siyakholwa ukuthi nemthandazweni okay siyakholela kakhulu emthandazweni ukubeka isandla okunye futhi okwenza ukuthi sikulandelele lokho ingoba isikhathi esiningi umuntu mayokumba umuthi utshela umoya othile yabona mayoko manje umuntu uzokutshela ukuthi kufika indoda ethile yangitshela ukuthi nokuthi omunye ahamba uthwasa abuye azosebenzisa anti yabona laba abasuke beya lapha esibhedlela bezokhuluma befuna lamaphilisi basuke bawacwaningile bawahlola kungekho moya othile obadalethayo but sikwazi kanjani lokho mfundisi why fanele okwabamnyama kube nomoya othize sazi kanjani ukuthi owabamhlophe umoya iwona right ukudlula izinto zethu njengabantu abamnyama mhlamba ke siphendule masibuye etolo bukola KZN TV sahle na umfundisi seyitolo siyabuya
Asiphinde sikwamukela mbukwalani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi. Sihle namfundisi namhlanje kuyena sikhuluma naye. Sikhuluma indaba yenkolo. Indaba kaJesu esalethelwa yena. Well kuningi imibuzo esinayo njengabantu abansundu nezinto esingayi-understand kakhulukazi endabeni zenkolo. Nokuhlukana ke nje kwayo but sizokhuluma maqhubeka isho indaba yokuhlukana kwakho ukukholwa because abanye basaqhubeka nezithombe, abanye bathi ithomba ikhonza but yonke lento yenzeka enkolweni yobuKristu. Kodwa la besakhona mfundisi. Sisasekutheni njengabantu njengesizwe simnyama sibonakala njengabantu abathemba kakhulu izinto zasentshonalanga ukudlula izinto zethu and lokho sikwenza egameni lenkolo yobuKristu, meaning izinto zasewestern asiyiquestion but ezethu siyayiquestiona. Ngize ngenza isibonelo njengebozana ngathi uma ngakunika ibozana uzobuza ukuthi ngisuka kuphi nalo, kodwa manje ngikunikeza amaphilisi eHIV awuzungibuza lutho, uzophuza amaphilisi iphele kanjalo indaba. Ngiyakuzwa sisi. Kodwa into engayichaza mina. Uqinisa ukuthi kahle kahle thina simemezela uKristu Jesu. Alright. Okuyena osindisa impilo yomuntu. Bese kuthi ke ngoba umhlaba esiphila kuwona awukwazi umuntu ukumphoqa. Right. Yabo. Lento yokukholwa isinqumo somuntu ukuthi mina njoba ngithe ngiyakholwa ngikholwa ubani. Ngithemba bani. Antiyabona. So ofuna ukudla ibozana akahamba edlela ibozana lakhe, kodwa thina simemezela uKristu Jesu okuyena osindisa umuntu amsindisa nje enyameni. Yabona. So angikwazi ukuthi ngama phambi kwakho ngithi musukudla leliphilisi, musukudla lo muntu. Uyakholwa noJesu. uJesu umvumile njengenkosi nomsindisi, ngoba uJesu yena osindisa umuntu. uJesu yena ophilisa inyama yomuntu. uJesu yena esiqinisa ngaye ngoba amandla akhe alapho. Futhi ufana ukuthi sisinokuthula uma ngabe ngizokuthandazela. Uma ungayikholwa lezoyibeka engizoyenza phezulu kwakho ngeke uphile. Mangabeka isandla kuwena ngithi uzophila ngegama lika Jesu, kanti wena ithemba lakho lephilisini ngeke uphile wena. Noma ngakuthandazela kanjani, lento ifuna ukuthi kube uwena okholwayo ukuthi ukholwa kanjani. Uyamvuma nto uJesu unamandla okuphilisa. Na umuntu esifazana obebethu isifo somoya for 12 years. Lithi iBhayibheli imali yakhe wayichithe enyangeni. Wayihamba inyanga wancama isifo somoya sathi ngila. Kodwa weswa ngoJesu wathi mangabamba umphetho ngizophila. Kwaba njalo. Lento yokukholwa fanele ukuthi wena uyikholwa ukuthi uJesu omkhonza unamandla yini noma awumkholwa. Mawungamkholwa ke uzolihla ke libuzane lakho. Mawungamkholwa uzokudla umgugudo. Yabona. Mawungamkholwa uzolanda iphilisi lakho uyidlele lona ngoba awumkholwa amandla akhe. Yilokho esiqinisa ukuthi nangoJesu nokumemezela umbuso wakhe ukuthi uyena osindisayo. Mfundisi, angazi noma I'm going to catch you off guard ngalombuzo lo. If usethi uJesu yena osindisayo and kahle kahle mawukholwa kuyena asikho nesidingo samaphilisi, I may be wrong, but we had odokotela eBhayibhelini. Bakwana. Ngiyabuza mfundisi ngoba anginasiqiniseko nami. Sasingenabo abantu ababezwa ngodokotela ngesikhathi sekudala, isikhathi seBhayibheli. Bakhona. Bebekhona. NjengoLuka nje. Ubezwe udokotela. Ngichazela mfundisi udokotela kanjani? Wayengesudokotela ngokufunda. Wayewudokotela nje impela. Ngokwenzani, ngokwelapha? Kodwa wayekhonza uJesu. Kodwa futhi ekuhambeni kwesikhathi asizwa kugxilwa kakhulu ngaye. Kuvela nje kancane makuthiwa nje yakhonza kini udokotela noma kuthiwa yakhonza inyanga yenu uLuka yokwelapha. Antiyabona. Bese kuba nalento yokuthiwa izipho. Khona umuntu onesipho sokwelapha ukubeka isandla. Antiyabona. Aphila umuntu. Ngoba enye into enza ukuthi ungathi amandla wavela, izipho lezo kuyizona enamandla ekukholweni, izona ungathi ayiveli kakhulu. Ingakho sesirobheka seqhamuka nabaprofeti abangenaqiniseka ngoKristu Jesu. Antiyabona. Ngoba kahle kahle ufuneka lamandla. Yabo. Uma ufika ugula ngubeka isandla, mangubeka isandla uphile.
ngingakubekisana lamanje uphinde ubuye kusasa ilamandla afunekayo la adenzeka kuKristu Jesu yonke ke lemfucumfucu ekhona ke ngeke isebenze kodwa maye ngekho lamandla izosebenza kodwa siqinisa ngombuso wakhe ngifuna ukukhuluma ukuthi ke njoba ngithi uJesu unamandla okuphilisa ngiqinisa ngaye ngiveza ukuthi wesifazane wayenesifo somobo mfundisi eseyichithile imali yakhe enyangeni kodwa mhlayiswa ngoJesu waya kuyena indoda ehlala emathuneni yayikade ibanjwa amadimoni uJesu wayiphilisa lokho ke ngiyakwazi kwenzeka nakimi yazi ukuthi leli verse ngake ngilishumayela kodwa ngiphinde ngathi angiliqondi kahle ukuthi udabula kanjani amaketango kwenzeka eMpumalanga kwaba nomama ophambene ikhanda egula ngangimkhiya ngukhiya estofini leso sokufaka izinkuni ngo12 o'clock ukhumlile sishuma nomunye umama uZulu laphana okwanongoma ngo12 ukhumlile waphethe kanje amaketango athi ungalala niboshiwe wena kodwa uJesu wamphilisa yabona so ilento enqinisa ngayo ukuthi ke uma simemezela ngoKristu simemezela ngomuntu owaphilisa abantu khona lentshonalanga ebaphilisa ngaphandle komuthi bephila abantu abapostoli babaphilisa abantu ngaphandle komuthi ophethe bebashaya ngethunzi kwaphila abantu oPaul bebeka amaduku waphila abantu lawo mandla asekhona ayasebenza futhi amen mfundisi yabonga Volani KZN TV sihlena umfundisi namhlanje sikhuluma yona indaba yenkosi yokukholwa ukuthi kuyini ukukholwa kuthina eAfrika nokuthi umehluko ukuphi ngoba iqiniso lithi vele noma siphuma la kwishow kukhona abazophuma beyiqhubekela nendlela yabo abanye bakhona bazozwa mhlambe beqale kabusha seyitolo siyabuya Asifuna sikwamukela Volani KZN TV njabukela indlela uhlelo lenqikithi sikhuluma ukuthi sisuka kuphi lento ngoba kwathina siyazi ukuthi iyaqala kanjani kodwa ke siyithola sesikuyona sizama khona ukuthi si-understand ukuthi isebenza kanjani ngithi mina kumfundisi namhlanje kwayona inkolo yobuKristu isivele isihlukene phakathi mfundisi usuthola abathi impepho siyashunqisa abanye bathi asishunqisa impepho ngikhuluma nje inkolo yobuKristu angifuni ukuyihlanganisa nezinye inkolo ukhona abathi owesifazane fanele afake iduku abanye bathi akukhonkinga abanye bathi akangami pheke kwamadoda ngixolela mangabe kahle ashumayele ebandleni fanele ayohlala ekhaya abuze endodeni yakhe sikhuluma ngenkolo yobuKristu abanye bathi amabhluku awangafakwa abanye bathi amabhluku awafakwa abanye bathi aganani abanye bathi akungashadwa sikhuluma nje ngenkolo yobuKristu iyo iconfusana yodwa ukuthi ke manje iyona yipi ke manje sasohlukanisa kanjani mina njengomuntu ongakholwa nje ngibuka lezi inkolo zonke ikhuluma ngoKristu but zihlukahlukana ngalolu hlobo lolu siyabonga angiqale la umuntu okholwa uNkulunkulu akholwa uJesu akayi sangomeni okay kodwa uma esehlukene noNkulunkulu uyaya esangomeni ngizobeka umzekelo inkosi uSawuli alright elithi iBhayibheli uNkulunkulu wayengasamphenduli ngombono engamphenduli ngabaprofeti engamphenduli nangamaphupho izangoma wayekade ezicoshile njengoba ethi uNkulunkulu akayifuni wayesiyabuza ukuthi ubani noma ubungoma kwase kuthiwa ikhona intombazane esenodi ungaya khona lithi wayikhumula ingubo zobukhosi wagqoka ezinye ingubo wakhokhoba into emenza ukuthi akhokhobe uNkulunkulu akasekho kuye uNkulunkulu akasamphendule akasathumi kwamprofeti akasaboni ngisho umbono ebusukelele wayesekhokhobaka lethi iBhayibheli wafa kanjalo uSawuli ngesiphambeko sakhe aphambuka ngazo ngenxa ukuthi akambuzanga uNkulunkulu waye ukubuza kona ehlosi antiyabona so
uma ngikhonje oba ngishumayela ivangeli uma amandla kaNkuluNkulu esuka kimi ngoba amandla asuswa yisona uma nje oba ngishumayela bese mina ngisuka ngisengigila umkhubu uNkulunkulu uyasuka kimi ngizokubekela nje umzekelo ibhodlela konje uma uthatha nje ibhodlela noma iliphi lika drink uma ngabe usukhiphile udrink bese ufaka into ethile angithi yasala ilebule yes kodwa okuphakathi akusekho yeah nakimi uma ngathiwa ngiyeke uNkulunkulu uzosala ukuthi umfundisi ujele kodwa uNkulunkulu akasekho yeah sengiyakhokhoba ke sengiyebusuku andiyabona akekho umuntu okholwayo okholwa inkosi uJesu ongakhokhoba ayoshisa impepho uSathane urobhile ibandla kwakuvela into yemsamo ukuthi sishisa imsamo ayibiyele emasisweni uma yathi umuntu ayibiyele emasisweni leli gama umuntu ayibiyele emasisweni kahle kahle ngathi sibesigeja lapha esizulwini ngoba mina ngiyakusisela andiyabona ngamanye amagama kushuthi bona mabethi ayibiyele emasisweni babe sisela uJesu ngoba phela babekholwa inkosi uJesu kanti mawufika evangelini uhlukana nento njengami nje mina ngangilwa kakhulu ngishaya abantu ubaba wafa ngingekho and kwathiwa angenzela umsebenzi ngenzela umsebenzi kangingakholwa kwakhulunywa nobaba wami ethuneni kwakhulunywa esibayeni ngakusasa ngakwazi umfana kwamakhelwane ngasikhathi kwasengama ZP kwagijima amaveni umuntu wafike mina wangigoba wangihlula uKristu Jesu andiyabona so ke la ekuhlwana kwamaKristu lithi iBhayibheli ngezikhathi zokugcina yophola uthando kwabaningi isikhathi esiningi abantu balwela ukugcwala kwebandla abasafuna ukushumayela into okuthiwa ubungcwele lento ukuthi umuntu uyayihlambulula lento ukuthi umuntu uyahlukana nesona bafuna ukuma lapha phambi kwabantu bedla isona ashumayela umuntu ahamba ogela imkhubu andiyayibona uma akakwazi ukuqinisa ngokuhlwana ngesono ngoba kunabantu abamazelayo uzothi uyaqinisa uthi ngani hayibo ngani uvuka kimi wena uzobe sethini ingake besethi konke kuvumelekile kodwa ngokwezwi lenkosi ziningi into engafunwa yizwi kaNkuluNkulu akunendaba ukuthi ubani uyayithanda kodwa uNkulunkulu akakuthandi yeah mfundisi wayibeka kahle but ngine concern because inhle futhi right kubantu abangaphakathi enkolweni nabalazi ivangeli because uzokwazi ukuhlukanisa ukuthi oh no ivangeli lithi but mina engakaze ngiye esontweni engakaze ngazi yes ngiba senkingeni because ngibuka ngingaphandle ngibuke inqubuza naphakathi nalona ephikisana nalona ephikisana nalo kahle kahle mawungathi nje ngihambe ngiyokhetha ibandla manje mina angeke ngazi kufanele ngiye kuphi because onke amabandla amaKristu kunokungqubuzana phakathi nokushayisana nokungahambisani ngokweintshumayelo nangokweinkolelo ke phakathi bandleni kaNkuluNkulu mina ngingacebisa ukuthi dadewethu hayi ukukhetha ibandla ukukhetha uKristu right ngoba indaba iqale kuphendukeni kodwa abantu abakhona namhlanje abasaphenduki bakhetha amasonto ingakho bese kuvela yonke lento eyibonayo ngoba indaba iqale kuphendukeni wanje mawuhlatshwa izwi likutshela izono zakho uzibone zeduko zakho wena uthi ungayibona ukuthi hayi ngonile bese uthatha ixathi lokuphenduka uthi mawusuphenduka bese ufundiswa ke ukuhamba indlela umuntu uthola ukuthi uphenduka namhlanje kusawusemise ebamba imic yayibona into leyo usethi ashama chorus usahlulwa ilele yamva lakhe lesamdonsa kodwa usezoma phambi kwethu uzositshelana ngoba kusafanele umuntu acancathwe akukholwa uyihlambulula akukholwa ukuthi aze be right azakwazi ukuma naphambi komuntu ade jola naye athi ngisindisiwe uthola umuntu khona manje uyamala kuqhamuka lo muntu ade yasamba wena athi hayi ngumfundisi othi angiyeka akanasinqumo uyajoyina esontweni kanti kufanele umuntu aphenduke angafuni isonto amukele uJesu mayese amukele uJesu uzokuvula ingqondo uJesu ukuthi la indlela ekhona mfundisi wayibeka kahle mfundisi iyangijabulisa indlela oyibeka ngayo because icacisa kabanzi ukuthi umuntu ufanele ayithole kanjani kodwa mfundisi ake siphuthume itolo mbukelani KZN TV siphuthume itolo masibuya singena esigabeni sokugcina sohlelo lwethu
Asibona sikamela mboneni KZN TV njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo leli sofanele sihambe siyobona baba ukuthi bakhonza kanjani ebandleni baba sibonga kakhulu nesikhathi sakho amazwi akho okugcina kule nkulumo besikhuluma ngayo namhlanje athini ngaphambi kokuthi sihambe. Amazwi ami okugcina engawakhuluma ukuthi umuntu akakhetha uJesu. Yeah. Umuntu azinikele kuJesu. Akukholwa uJesu. Bayeke ukulandela abantu. Balandela uJesu. Yabo kulezi insuku konakele kakhulu. Kodwa abantu abalandela uJesu. Bese ke ngokukhonza ke ngikhonzela le madamini eRemelo. Kusethuzi. Emadamini lapha la ngikhonzela khona eJehova Jireh singena ngo10 siphume ngo1. Okay. Inkonzo zethu. Asibonga mfundisi. Ngiyabonga. Siyabonga. Asibonga mbonani KZN TV sibonga kakhulu Crown KZN TV yenza inhlelo zethu zibe impumelelo sokusikhathi sokuthi sihambe sebandleni likamfundisi siyobona ukuthi bakhonza kanjani njengoba ekhuluma ngayo indaba yokukholwa nendaba yokukhonza. Ngaleko lokho ke mina nawe asibona ngokuzayo siyanthanda. Ngiyathi empilweni yami kube uJesu akafika ngempilweni yami zo2 izinto abezenzeka empilweni yami. Kuthi mhlawumbe ngabe sengafa uma ngingafile ngabe ngidozodilika jele. Amen. Kodwa uJesu egcwele umusa wangihawukela. Wangithola ethendeni nami. Ngangizele ethendeni. Ngize ngoba ngithi ke ngizobona intombi. Kukhona ke ngangithandana nayo. Abazali ke benomthetho street singakwazi ukudibana. Kwami ethendeke endaweni chaza udibana etendeni sisi. So first bambane khona. Amen. Nikhona bazalwane. Angifike ngene etendeni ngithalaza ngiyibona unansi ihlezi. Ngambe sengithi gozololo. Ngithi ngiyaphamisa amehlo ngibone ngasekho. Isishonile manje. Wangiyibona ngakusasa ayikusokwangena obhuti etendeni. Kanti uThixo wenza ithuba lokuhlangana nami. Amen. Nikhona bazalwane. Uma kumitende abantu abaningi ngiyazi ithende selinyundeke kakhulu bazalwane. Ayikho into esinyanywa njengetende. Isizathu zisebenza kaThixo. Kusuke kwangena nezimpisi. Zangena ngaphakathi. Zangena zangaletha lento uJesu ayifunayo. Zaletha izisu zazo ukuthi zikhuluphane bengaka. Kwase kuyamosheka ke. Ngoba iqiniso uma kumitende kusokulanda umphefumulo. Nikhona bazalwane. Amen. Hayi kindlela eyezulwini ehamba lapho uthanda khona. Hey. Kusiya. Ehamba ke. Uthanda khona. Uthanda khona. Uthanda khona. Uthanda khona. Hallelujah. Amen. Ngobaba ke nkaniwe. Inonkosikazi oyedwa. Ongwesifazane. Nabantwana abawu4. Lensizwe yodwa. Amen. Phela sishumayela ikhathini ezonakele. Sishumayela ikhathini la khona intshebe ihlikihle intshebe. Shumayela ikhathini ezimbi. Ngesilanga. Kebe intshebe. Lapho zonke izinto zithelo zavula. Nkosi yami. Sisishumela lezi khathi. Nkosi yami. Labo bafundisi ungasaboni ngoba ngengane zakwethu. Yabona konakele mfundisi unyaka. Lezi insubonakele. Uthi noma usukhona usungenile uthi khona uyadumisa kodwa ngoba umboni kahle. Yeah. What the mama bafuna na ching ching.
kanti yini le ngayithola selokhu ngayithola hey hangoba so Jesus. Lezi nsuku lezi mina ngikhuluma into yaziyo njoba ngithi intshebe ihlikishela intshebe ibhele ihlikishela inye ibhele kulezi nsuku lezi Nkosi hayi konakele awuyabingelela siyabingelelana njalo haleluya sisemvuselelweni yebo lapha sisenkwalini la yebo baba siphi lezi nsuku ifuna wazi ukuthi uhamba nobani Nkosi yami yo alifunde Matthew 11 verse 28 lezi nsuku zimbi zimbi lezi nsuku zimbi insizwa ubaba wakho ugadile nje ukuthi uzokanwa ube nonkosikazi uvele kuqaphe wena sithayi babe ukuthi awazi kahle angizwa kahle mina ngiusisi umkhwenyana lo ubathi uyapheka ihwanga nehwanga kodwa ufisi nomkhwenyana nesoto akadumisa umuntu wakho uzwa kahle Nkosi yami ibandla libusiseke Abishongwe pheshela le hawumuzwa yini uzomandla pheshela le uyalibizela mikhamba Nkosi yami hayi siyabingelelana nje bazana namhlanje ukuze kusasa ubatshela umkhosi uhlatshiwe idubukele madoda thina manje lekwaZulu mayihlatshwe inkomo asifana abantu baselokishini esedlula nje sithi bayisuwe phansi singena phakathi sibamba umlenze kuhlizwe kuphuma amantshontsho sabe siyokudla ngishekhana noma bekuthiwa ke isona yakithi ngoba idubukele amen elokishini mayiwile badlula ngaphandle lo ngathi yosa bayadlula nje ngoba kunebudget phela ukuthi lenyama iqala abantu abathile hayi nikhona entendeni lokuhlangana awufundele verse 28 chapter 11 verse 28 yeah Zanini kimi lonke nikhatheleyo nemsindwayo mina ngizakuniphumuza nazi isimemo kulentaba nina nonke nikhathele wozani mina ngizoniphumuza uJesu ke akasebenzi ngomuntu ongakhathele uyabona umuntu ongakhathele usindiswa namhlanje sasuyawa sasiyasindiswa sasuyawa sasiyasindiswa kodwa oze kuJesu ekhathele fika hlambe ngoba le uyakhe Nkosi yami Anza kungabazalwane ngiyenza abazalwane lapha amen haleluya mawusufika kuJesu ufika ngoba ukhathele
Jesu akamfunda ongakhathele ufunda okhatheleyo ongakakhathali kwenza noma yini oyithandayo ayibonga inkosi ngaphi yaphenga ngaphi yatumisa Nkosi awukhathele khona enye ingoma eyahlala ubi lapha eyayishaya abanye abafana bekwaito ethasinamali kodwa siphethiwe we ikhona omunye uzakwethu wezimvuselelo wabiza bonke labo DJ wathi ulanda abantu abasha bathi bayabuza abantu hayibo ithini le ngoma hayi nami ubizo lwami angeke umuntu abanjwe ikwaito umuntu ufanele ahlatshwe yiswi bese phenduka esebuye Haleluya. uyabona nje usele ithombe zentombazane mfana wami wawuthandana nayo mayolala uqala uyibheke umuntu awukhathele Nkosi yami. awukhathele awukhathele Jesu. masiyolala awukhathele awukafiki khona nikhona bazalwane anjani bakithi awukafiki awukhathele usufike khona wafike waphumula ngeke uphinde ubuye ngeke ngeke nikhona bazalwane ngeke kanjani awukwazi mfana wami ukuthi usindisiwe kodwa kunosisi olokhu umgcina esithombeni sakhe nabafonini yakhe kodwa usindisiwe hayi khona Hayi, thina masiphenduka ngalezi ayikhathi zethu kwakusele iy'thombe kuthunyelana iy'thombe kungakabikho lokhu ngabukela ujesu etendeni ngathi uma ngiphenduka ngabhala incwadi athi sisi sibonana endaweni yethu bathi thiyafika ngathi sisi uzwile ukuthi mwela ujesu lapha etendeni ithi hayi ngizwile ngizokuthetha usayibiza ngami nalo engisayibiza ngami nazi iy'thombe zakho lethi iy'thombe zakho enye yagolosa nazo yathi angeke ngikunike awufuni nazo athi okulungile afike inkosi abazalwane le ngane yalapha kwasibanibani aze besibosa kini inqabe ney'thombe zami yaveza izithombe zenokwazi yiyo-ke lo ntombazane enqabe ney'thombe zami khanyisa indlela yakho Haleluya. kodwa bawungakhatheli uhamba nakho bawungakhatheli ucula nakho bawungakhatheli uhlabelela nakho hayi nikhona entendeni Amen. nikhona bazalwane Haleluya. bawungakhatheli nje uphila nakho hayi la kufa abantu Nkosi yami. ngisho amadoda yafa la Nkosi yami. amen yathi yaphuma enye indoda yaphuma yazi yakhohlwa ukuthi hayi amgqokile kukhala ifoni ikhala ngane esithi ngumi sebhavini yathi yo yaphuma yakubhala yathi kanti kwaseshamama wathi ifoni yami ngoba langaphakathi uyazi ukuthi izawuphendulwa bese kuvele ezinye izinto Nkosi yami. masufika Jesu ngisho ifoni yakho iyela isidoma kanjani Haleluya. ngisho kuthi iyakhala ngithi mngami ngoba nginamkhuba kodwa uma ungemkhuba ifoni yakho ufuna i-answer yokuphela Jesu. bese usuthi indoda ifoni yakho nawe yami nami ngeyami ufuna nefoni yakho ukuthi unamkhuba awukhathalanga awukhathele awukhathele uthi uJesu wonke abakhathela bese
usuphumlile ngisho ifoni ekunikeza inkinga. Hallelujah. Wabona isikhumbu omnye umfazi mfundisi unyembe ibheke eDurban yathi mayibamba nje isuke eMenkoti idlula ithi yathi mayibamba umgogo obheke eDurban wathi uMenkoti yo khohla ifoni yami. Awu, Nkosi. Wathi khohla ifoni yami. Awu thathi ibheke in the freeway wathi driver miss imoto. Siyaphela umswami. Driver miss imoto yakuthe umswami. Angifuni le ndoda izibuye ithola ifoni yami misi imoto. Jesu. Wathi driver ngapha zomfriwe sami plan. Sami plan. Nkosi yami. Shama hazard. Sami plan. Ulahla ama-orange. Wena. Ama-cops. Ebambe ebheke emva. Ngoba inkinga isefonini. Hayi. Uma ufika kuJesu ukhathele, hayi ukhathana uzuphile la. Uphile la. Oh Jesus. Jiye nje mfundiswe ngoba nakho inesidingo. Hayi ukuthi ujiye ngoba nakho umfazi bayingayithola. Bona ke. Okay. Hey, Nkosi yami. Hayi. Hey, banemkhuba abantu. Baze babhala amagama amadoda emafonini kanti amagama odali. Bayibambe uNonispo bephila siboniso kanti ubiza udali wakhe. Banemkhuba abantu. Hayi, Nkosi yami. Hayi. Banemkhuba abantu. Oh, yes. Banemkhuba abantu. Nkosi yami. Ukuthi ngiyabakhathela. Akukhathalekile. Nawe ukhathele. Awukhathele. Yazi into ngiyakubona. Akekho umfana wathi ujwayela ngake khona. Nkosi yami. Uphuma wena nje, uphuma wena nje. Uphuma wena nje, uphuma wena ngapha nangapha. Uphuma wena ngapha nangapha. Sebathe abafundisi bayaphunga ngapha nangapha. Nengane iphunga wena ngapha nangapha. Awukhathele. Nkosi yami. Ukuthi awukafiki kuye. Ngoba ubabona bejoyina bezophendula. Wawusiyesa nawe namiyaphendula. Alikabi mhlawumbe akhala awukhathele. Nkosi yami. Uhlabeke kahle. Jesus. Phenduke kahle. Nkosi yami. Lutho. Ndiyela sithandaza. Siyabona kusasa. Siyabilela namhlanje. Sibilelela nje. Awuyekele izingane zabantu. Lapha uJesu, lapha umjolo, lapha uJesu, lapha umjolo. Amen. Yake yathela intombazana umfundisi. Sana kufika ekubonana. Athi mfundisi ngiswile ukuthi uyafakaza lapha. Mina mangafika ngeke afakaze. Ngathi mina uthini ingane? Yathi ngiyakutshela mfundisi. Uyothatha uthi yaqhuma vele kuphamisa ingane ngithi. Nkosi yami. Hayi. Asa ngithi uqinisile. Yathi ngiyakutshela phela mfundisi. Athi kuyayilunga. Azedema khona anibambe niphuthume lenkonzo le. Ningafakazi ngakafiki. Yabo. Akudose imoto eyilanda. Eyilanda. Ngafika ngena. Ngaze ngidake MC badede bafakaza. Andifakaza qani bambala. Ngihlala phansi sukuma ngiyafakaza. Ya.
Hayi namhlanje umfundisi. Abukho. Hayi ngitshelile ngathi khonto banethi ngeke ufakaze ikhona. Waphika. Athi. Hayi Nkosi yami. Labona amaxesha yakholwa sifuna ke sizubile. Fanele mawumile ingabithi tenuka ngapha. Fanele mawumile udwebe umanga uthi. Yangithola. Ngiyaqala ukuma la phakathi kwenu. Kodwa noma ngathiwa uhamba la ngifike khona. Mina ngidwebe umanga empilo yami. Ngoba ngeke ngibone noJesu. Ngihambe ngekho umkami angikhale nje ithanga lentombazane. Ngoba ngibona libomba ukufa. Futhi hayi ukuthi ngisaba unkosikazi wami. Ngama ngimsaba ngiyamhlonipha. Inye indoda engiyisabayo ilebuka mina noma mina. Lezo misi washi lami ngesikhathi sayo. Le misi washi futhi sinyembe ngisathi ngiyamotomotana. Umuntu yena. What was on? It was on. You want to hear? It was on. Yes, Kalaga boy. Kalaga. Yeah. Hey, When I was it? Now you fell a hotel up at Teguin. Very keeping. Pesa Bambana. Then I got few foot on the bag is about yeah. Pesa Bambana. Pesa Bambana. Pesa Bambana. Yeah, indoor. Kebe yabheka phezulu. Phefumula kathathu yena. Wathi lo hayiwe. Umuntu ke ukememeze sebonke ufeke phela. Usuke ufuna bezomtshela ukuthi lokho akubona kuyikho. Waphuma wapha yeah. Wathi wenza njani? Aw Jesu.